Isonto lemtapo yolwazi libungazwa ngaphansi kwengqikithi ethi Reclaiming Knowledge, Empowering Future. Le ngqikithi iqhamisa ubumqoka bemtapo yolwazi nezinsiza zolwazi esikhathini lapho kunoguquko lwezobuchwepheshe kanye nolwazi olungelona iqiniso. At the library, it's free of charge. You don't have to pay a cent. Abanye abantu abakwazi lokho. Nabazali abanye abakazi balibhade library. Babuza noyenzani lama library wenu? Noyenza umtapo wani? We should share that knowledge. Sihlangene, sikhumbuzane ukuthi kubaleka kwalazi ezincwadi ezilapha yana. Enye isindala, isino 10 years or 15 years ikhona library kodwa ulwazi alubi lidala. Uma umphakathi utshala imali kumtapo yolwazi, utshala kuzakhamuzi ezihlome ngolwazi nokuqonda kangcono izinto. Knowledge is power and the knowledge siyithola khona ezincwadini. Mabenze excuse ukuthi abasayithandi i-hard copy akhona even ama-electronic copies. Ingqikithi yakulonyaka iqhamisa iqhaza lemtapo yolwazi ehlomiseni umphakathi ngolwazi. They should make cards from library and ukuze bezokwazi ukuthola information about our environment and everything that happens in our world. Imtapo yolwazi iyithemba lokuthuthukisa amakhono, ulwazi nemfundo emphakathini eyayincisheke amathuba. We encourage all the residents to visit our libraries, including the school kids, to start visiting libraries at a young age to familiarize themselves with the culture of reading and writing. Kuqhuqhuzelwe abantu ukuba bavakashele imtapo yolwazi.